Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2024 igama layo 40 Acres. Lapho esisendaweni eyayikade ihlaselwe ivirus yabulala zonke izilwane nezitshalo nabantu abaningi yakhoza ukuthi abantu abasele babulawe indlala, abanye bagcina sebedlana bodwa. Kulabo ababesenayo inhlanhla ukwazi ukutshala kumile babesengcupheni yokuvikela impilo yabo nekudla kwabo, ngoba kwasekwandile ukufika kwamasela nabahlaseli. Njengoba sibona leli qulu lamadoda amasela anqamulela ensimini yomunye umuzi for ukuthi bazohlasela emzini waleli plaza. Umholi walamadoda wayalela ukuthi awaqhamuke kanjani ukuzohlasela kulomuzi njengoba esehlakazekile ngene ngeindawo ezihlukahlukene, kodwa indoda yokuqala yabulawa. Umholi walamadoda wamemeza kulomuzi wathi abazile ngokubi, abantu abadlulayo bacela amanzi okuphuza, kodwa umuntu abangamboni wakulomuzi washaya ikhwela kakhulu. Emva kwalokho kwafinqwa bayalezi igebengu zibulawa one by one, kufe ingaphandle ensimini kufa nezingaphakathi ejalideni. Ingane encane kuthiwa uKhuki yadubula indoda ayibulala. Endlini kwaphuma inqwaba yamabhulet ezibhamu ezayidubula lamadoda angaphandle. Njengoba sibona umama wala ekhaya igama lakhe uHailey waqhamukela indoda ngemuva wayiklabha wayibulala. Enye wayidubula wayilahla phansi waqeda lapho wakhuluma ngeradio. Nengane yakhe entombazane uRain yayidubula ivele ngewindi. Indodana kaHailey endala igama layo uMeni naye yagwaza yabulala isigebengu yayilwa naso. Athi sebulawe wonke lawo masela wahlangana wonke umndeni sebebheka idumbu zalabantu abababulele. Njengoba sibona amanye amalungu omndeni okumkhonyana kaHailey uGaylen nenye indodakazi yabo uDennis babebuzana bodwa ukuthi labantu bangene kanjani iplazi labo livikelwe ngocingo likagesi. Bavumelana ukuthi kuzozungezwa lonke iplazi labo, baqinisa kakhulu ezokuphepha ukuthi abantu abafana nalabo bangaphinde bangene. Ntambama umndeni wonke wakwaFreeman wawusuhlangene kudliwa. Izingane zayipractice ikhwela abasayinelana ngalo mangabe sekunezimo ezibhedayo. Babuye badiscuss indaba yokuba serious kokuqiniswa kwezokuphepha la ekhaya emva kwalesigameko sokuhlasela esiqeda ukwenzeka. uHailey watshela indodana yakhe endala uMeni ukuthi kuzomela ahambisele omunye umama ekuthiwa uAugusta ukudla. uAugusta kwakumngani kaHailey wayehlala kwelinye iplazi likude. uHailey waxwayisa umfana wakhe ukuthi kufanele aqaphele akhumbule ukuthi akumele akhulume nabantu angabazi. Ey'nsukwini ey'landelayo siyawubona umndeni wenza lento ophila ngayo yokuyivocavoca nokujima nokutrainela ukulwa nokugijima. Bepractice ngokudubula ngesibhamu bonke ngisho iy'ngane ey'ncane nangokuqinisekisa ukuthi i-electric fence ababiyele ngayo ivikelekile. Bebebuye behambe baye ehlathini bayobheka izinto abangazidli, kodwa uma bengekho benze sure ukuthi kukhona ogade ama-CCTV camera. uHailey wayibuye alalele ko-ova ukuthi abanye abantu abanamaplaza abahlaselwanga yini. uHailey wakhuluma nomngani wakhe uAugusta kwiradio emxwayisa ukuthi kunabantu abebebahlasele, kanti futhi uyezwa nokuthi nakwamanye amaplaza amabili kuke kwahlaselwa futhi. uAugusta wacela umngani wakhe uHailey ukuthi ucela abavakashele iy'nsukwana ukuthi azoqeqesha abantu bakhe eplazini, kodwa uHailey wasinqaba isicelo sikamngani wakhe ethi kungaba yi-risk ukuthi babe exposed ngoba namasela aqaphile. Umfana kaHailey omdala uMeni wahamba nge-quad bike ngakusasa ekuseni lapha ayehla khona ngakwesinye isakhiwo abagcina khona iy'nto zabo, wafica elinye ibhokisi elibhalwe uAugusta walayisha khona izinto before ahamba. Ekhaya uHailey wethuswa umngani wakhe uAugusta wamtshela ukuthi sekuhlaselwe elinye iplazi lomuzi abawaziyo wakwaFleming wabulawa ngisho iy'ngane. Wathi sathuswe yilokho uHailey uAugusta wamtshela ukuthi abahlaselwanga nje kuphela kodwa baphinde badliwa ileli qembu elisha ley'gebengu eseliqala umkhuba omubi wokudla abantu. Indodana kaHailey uMeni simbona ewela umfula ngokubhukuda ngoba wayesebuyele ekhaya. Nokwazi lapho uMeni esephumile emanzini wabona intombazane enhle naye eyayibhukuda ngenhloso yokuyophumela phesheya komfula. Wazizwa eyithanda le ntombi ngesikhathi ecashile eyibuka ngesipopolo sesibhamu sakhe sesniper eyibheka ukuthi iyaphi, nokuyilapho ayibona khona ukuthi iyongena kweminye imizi yayinabantu khona la ehlathini. Nokwathi lapho esefika ekhaya lakhe uMeni wayengayekile ukucabanga leya ntombazane. Ngakusasa waphindela khona emfuleni la kade eyibone khona, kodwa wayiqalaza yonke indawo engayiboni. Waze wayidweba nokuthi beme kanjani enzela ukuhlela njalo eyicabanga. Ngelinye ilanga uMeni wabuka kuGaylen nodadewabo uDennis bafika kule ndlu abagcina khona izinto zabo for ukuzothatha abakudingayo. Bathi besahamba bebhekabheka ngaphakathi endlini, intombazane uDennis wethuka kakhulu mayibona kulenga iy'dumbu zabantu abafile phezulu. Kusenjalo bahlangana namasosha bawakhomba ngey'bhamu, kodwa elinye isosha labatshela ukuthi abehlisa umoya. Bona njengamasosha balethwe la kule ndawo ukuzovikela le mindeni yasemaplazini ehlaselwayo. uGaylen umkhonyana kaHailey wabuza lamasosha ukuthi ngabahlala yini nomndeni wakaFleming. Lelo sosha lavuma, nokwathi mayezwa lokho uGaylen, You must be part of the network.
uGaylen watshela izingane zakhe ukuthi umndeni weplazi lakaFleming ubulewe. uGaylen watshela indodana yakhe uManny ukuthi akaseshe lamasosha ukuthi azikho izinto abangayithola abayidingayo. Ngathi emtshela ukuthi akasheshise. Udadewabo uDennis naye wabheka esikhwameni selinye isosha lapho esabona khona nesinye isalukazi esasikade siyifisile esisukuma. Sadubula uDennis esiswini lesisalukazi sabaleka. Sibona uGaylen engena egijima ephethe indodakazi yakhe uDennis eluyimele. Nokuyilapho uHale umawayo wayinika usizo ngokushesha emkhipha inhlamvu emtisha esiswini waseyamlalisa. uManny wayeyisole ethi ukuba bayicheckanga iduma. uRain watshela umfowabo uManny ukuthi angazigxeki ngoba kumanje uDennis uyaphila ngenxa yakhe. uHale wabiza umngane wakhe uAugusta eradweni for ukumtshela ngokulimala kwendodakazi yakhe uDennis, kodwa umngane wakhe wayengayiphenduli iredio. uManny wezwa imisindo angayiqondi ehlathini, wavuka wahamba uyobheka. Wabona intombazane ebumnyameni, wayitshela ukuthi ingabisanyakaza ngoba izoyidubula. uManny wethuswa ukuthi kanti le ntombazane kade lokhu eyicabanga ayeyibona emfuleni ikhala kuManny ngokuthi icela usizo. Ngakusasa uHale noGaylen batshela izingane zabo ukuthi kufanele ihlale ihlomile ngaso sonke isikhathi, ngisho besembhedeni belele. uHale batshela ngabanye abantu abayingozi asebenokugqokiswa kwamasosha, ethi labo bantu bathatha izindawo zabantu badle ngisho inyama yomuntu. uHale watshela izingane zakhe ukuthi kufanele idubule zingabuzi imibuzo. uManny sembona enyonyobe eya kwenye indlela engahlali emuntu lapha ayibophele khona le ntombazane yayizolo ebusuku. Wathi mayibona ibhoka wathi ngeke azayilimaza. Wayisusa lento ayivale ngawo umlomo wayinika amanzi okuphuza, wazama nokuyithoba inxeba la ilimele khona. Yagxeka uManny ngokuthi uyithumbile. Wathi uManny wenza lento ngenxa yama wakhe uthi bangabathembi abantu abangabazi. uManny watshela intombazane ukuthi sekube nezigameko eziningi zokuhlasela emaplazini, so ufuna ukuyazi ukuthi ubani futhi izofunani la. Intombazane yathi icela ukusebenzisa iradio. Wathi uManny ngeke azakwazi. Yakhala intombazane yathi ifisa ukwazi ukuthi umndeni wayo usaphila yini. uManny wayidabukela, wayikhumula intambo ayibophe ngayo. Yathi intombazane isizathu sokuthi isebenzise u-over ifuna ukwazi iplazi lomndeni wakwaFreeman. Wethuka kakhulu uManny ezwe isibongo seplazi lakubo. Wayibuza ukuthi uyofunelani umndeni wakwaFreeman. Yathi le ntombazane itshelwe u-anti wayo ukuthi umndeni wakwaFreeman iwona ongayisiza. Labo babili bagcina sebexoxa ngesikhathi uManny eseyitshela ngaye ukuthi naye umuntu othanda ukubhukuda. Le ntombazane yatshela uManny ukuthi ngakubona ungibuka emfuleni. Lokho kwamshayisa ngamahloni uManny wayitshela ukuthi wayicashile. Ngakusasa ekuseni uHale wavusa umndeni wakhe for ukuthi balungele usuku lanamhlanje, kodwa wethuswa ukubona ekamereni lendodana yakhe uManny kungekho umuntu. La kwacashe khona uManny nentombazane yayisidlala isitiro sisemadlebeni seWalkman kaManny ngesikhathi idansa ebukela uManny. Izinto zonakala makungena abazali bakaManny. uHale wayicasuka wayigxavula intombazane. uManny bamkhiyela ngaphakathi kuleyo ndle zabalazela ukuphuma kungaphumeki. uHale ngaphandle wayephethe isibhamu ebuza intombazane ukuthi inesiqiniseko kangakanani ukuthi ilo muntu ethi uyena. Intombazane yathi igama layo iUDawn, ibisebenza njengonesi kahulumeni elethele abantu imithi namaphilisi emaplazini. Ithi nayo bahlaseliwe njengoba ilimele engalweni, kodwa uHale wayengayikholwa wadubula eceleni kwayo. Nokwathi lapho eseyikhomba esiphongweni yethuka intombazane yathi ithunywe u-anti wayo uAugusta. Lokho kwamthusa wachokheka uHale. uManny siyambona ukuthi ukwazile ukweqa kule ndlu ade bemkhiyele khona njengoba engena la i-control room. La simbona khona kwi-radio zama ukuxhumana no-anti wakhe uAugusta, kodwa uManny akayitholanga impendulo. Kwangena uma wakhe wayecasukile. uManny watshela uHale uma wakhe ukuthi kungenzeka ukuthi u-anti Augusta usenkingeni udinga usizo. uHale watshela uManny ukuthi uAugusta babetrainwe naye ebusosheni before, ustrong kabi ukuthi angayivikela. Ethi kuManny into ekufanele bayenze ukuhlala la bavikele iplazi labo. Ubuyamthethisela nokuvuma ukukhohliseka kalula ekhohliswa yile ntombazane ekuthiwa uDawn ethi izobaqambela amanga. Lokho kwadala ingxabano phakathi kaHale nendodana yakhe uManny. noManny wagcina edubile waphuma wahamba. uManny simbona esethatha intombazane uDawn egibela naye i-quad bike behamba beyofuna uAugusta. noHale wathi mayithola ngokunyamalala kwendodana yakhe nentombazane watshela uGaylen umkhonyane wakhe ukuthi usawubabheka wahamba. uManny noDawn bafika lapho ekuhlala khona uDawn, kodwa kwakuthuleke ngendlela ukuthi ngathi abantu abaseka abahlala khona. Eplazini uGaylen wabona ikhamera eyodwa ingasasebenzi, waphuthuma wahamba eyobheka ukuthi idalwa yini. uDawn noManny bangena kwelinye ibhasi elidala, nokuyilapho uDawn akhuluma khona iqiniso ukuthi bengikulethela ngamasibongo. Wathi uDawn labantu abadla abantu bathumba u-anti wakhe nabanye abantu bomndeni wakhe, ethi lawo mazimzimi iwona amthuma ukuthi alethe uManny la. uDawn watshela uManny ukuthi iyona ndlela abathatha ngayo amaplazi abantu ukuthi bathumbe ilunga lomndeni wakulelo plazi. Omunye umuntu wavumbuka emva kaManny. noHale simbona efika emzini kaAugusta nawo wawungenamuntu, nokwathi mayengena wafica kugcwele igazi phansi. Waqalaza izinto ezingamnika ikliwe ukuthi athole umkhondo kamngani wakhe, kodwa kwathi khona lapho Eplazini uGaylen wethuswa ukubona inyamazane ngoba azi ukuthi izilwane sezafa zonke. Ngesikhathi esondela ngakwifensi egqekeziwe, nokuyilapho enye indoda yamqhamukela ngemuva yamshaya waquleka. Kanti lelo khanda lenyamazane kwakuyimaski eyayigqokwe omunye wamadoda adla abantu, eyasala ngemuva for ukuthi izodla uGaylen. Yatshela amanye amadoda mazimzima ukuthi awaqhubeke ehambe eyohlasela ngaphakathi emzini wakhe uGaylen. Ngaphakathi endlini uRain nodadewabo uCookie babona ukuthi ama-CCTV camera amaningi acishile. uRain watshela udadewabo omncane ukuthi ngenzeka ukuthi amazimzima asefikile, wamtshela ukuthi akagade
kade la kwi-screen yena wahamba yogada efasteleni ngesibhamu for ukudubula okuqhamukayo. Ngempela wabona eqhamuka mazimzima esikhotheni wabuka ngesipopolo sesibhamu. Ubaba wakhe uGaylene wayeseshayelelwe ngeyipikile amazimzima amabili phansi. Elilodwa laqala lamluma kanti uzokwazi ukuphunyula isandla esisodwa. Wagwaza omabili lawo madoda amazimzima uGaylene ngesipikile eside esasesandleni wabulala. uHale wayekade equlekile waphaphama kwi-basement emnyama eseboshwe ngentambo. Wethuswa nawukubona umngane wakhe u-Augusta wayelimele lapho ngaphakathi. Eplazini uRain wawabona amazimzima eseqhamuka waqala lapho wavulela ngenhlamvu. Wawadubula amanye ambala walahla phansi kodwa ayemaningi kakhulu eza ngejubane edubula bhekhe ewindini. uGaylene wayesevukile watshela indodakazi yakhe ukuthi mawukuthi usewindini akasuke lapho baningi kakhulu labo bantu ahamba yocasha downstairs ngokushesha. uHale wabuza u-Augusta ngentombazane ekuthiwa uDon ethe umshanakhe. u-Augusta watshela uHale ukuthi iphoqwe amazimzima ukuthi iye eplazini likaHale. Ethi u-Augusta benginovalo lokuthi uzoyidubula uyibulale. uHale watshela u-Augusta ukuthi uyamthembisa ukuthi uzomkhipha la. u-Augusta watshela uHale ukuthi khona nezinye izingane ayifihlile ukuthi iziphephe kula mazimzima. Besakhuluma abuya amazimzima ngesikhathi elilodwa litshela uHale ukuthi uhlukile kwabanye. uHale watshela le ndoda ukuthi akazi ukuthi banyanyisa kanjani lento yabo yokudla abanye abantu. Le ndoda yatshela uHale ukuthi bona benza noma yini ukuze bakwazi ukuphila. Yathi buka nje kumanje sidla umngane wakho. Enye indoda yafika nommese yanquma u-Augusta isizomqobela ukuthi adliwe. Lapho uHale wayengeke akwazi ukusiza umngane wakhe enqunye. uManny wayitshela intombazane uDon ukuthi uya-understand isimo ebhekene naso. Ngakathi ayithembisa ukuthi uzokwenza sure ukuthi uyamkhipha u-anti wakhe kula mazimzima. uManny etshela uDon ukuthi bazohamba baye ekhaya bonke bephephile. Mase sibuyela kuHale wayesequlekile. Khona lapho kwangena indoda ye-Chiscope isilungiselele ukuzobulala uHale. Kodwa ngokushesha uHale waye-overpower le ndoda wayiklinya yapaquza khona lapho yaze yafa. Eseyibulela uHale wadonsa isibhamu sayo esikhulu ngonyawo. Nokwathi makungena umholi wamazimzima. But I can make sure none of them harm your family. Eplazini uGaylene namadodakazi akhe babekwe i-basement yabo eyayiphethe zonke inhlobo zeyibhamu. Kodwa uDennis olimele upstairs ucashiswe kwi-closet. uGaylene wayeselungele ukuyotakula indodakazi yakhe. Watshela lamantombazane akhe ukuthi ahlale la angayindawo. uHale wayesethi uyaphuma wathi ngasemnyango wahlangana nomfana wakhe uManny owayefikele ukuthi azofuna u-Augusta. Kodwa uManny wethuswa ukubona isidumbu sika-Augusta esinqunyiwe silele phansi. Nokuyilapho aqala khona ukubona ukuthi yonke lento eyenziwa uma wakhe ukuvikela umndeni. Ekhaya sibona uGaylene enyuke ya upstairs uyothatha indodakazi yakhe elimele. Nokuyilapho uRain adonsa khona iswishi yokuvala wonke ama-blind curtain nokucisha wonke ama-light same time. Sekucishile uGaylene wabulala laba kade babonile ukuthi bacashephi. Come on! Eseqedile uGaylene watshela indodakazi yakhe uRain ukuthi akakhanyise. Kodwa siyathola ukuthi naye uGaylene wayeselimele. uHale wahlangana noManny noDon nalezi izingane ezayicashiswe u-anti Augusta. Nokwafika kwamthusa kakhulu uDon ukuze ukuthi u-anti wakhe u-Augusta useshonile njengoba wayesekhala uDon. Mesibuyele eplazini uGaylene wayeselimele kodwa wakwazi ukubuya nendodakazi yakhe uDennis kwi-basement. Kodwa esefika wavela washayeka phansi ngenxa yokulahlekelwa igazi eliningi. Amantombazane aphuthuma ukusiza ubaba wabo. Wakwazi naye ukuphaphama uGaylene wayekade equlekile. uRain wathi eyobheka i-CCTV camera wathola ukuthi kukhona ezinye izigebengu ezimbili ezibhunyela upetrol phansi for ukushisa umuzi wabo. uGaylene phezu kwalokho okulimala wayesenethemba lokuthi usangababulala. Watshela indodakazi yakhe uRain ukuthi akabavulele bangene. Ngaphandle sibona uHale nezingane behamba belandelana sebebuyela eplazini labo kanti kuzovele kuqhuma inqwaba yinhlamvu ukubhekiswe kubona. uHale watshela umfana wakhe uManny ukuthi akaphuthumise izingane oyicashisa kwe-basement uzobabulala yedwa labantu. Ngaphakathi ekhaya uRain wavulela angena lawo mazimzima. Bangena babona uDennis wayelele equlekile babuza kuRain ukuthi kwenzakaleni. Watshela uRain amazimzima ngosisi wakhe ukuthi udutshuliwe. Elilodwa lalungiselela ukumnquma ngobhushi, elinye lakhahlela omunye umnyango for ukubheka ezinye izinto. Ngaphandle uHale wayesedubulekile kodwa phezu kwalobo buhlungu wayesekwazile ukudubula inqwaba yamazimzima. Wathi sadubula kanti uzophelelwa yinhlamvu lapho wayengasana choice ngaphandle kokubaleka. Leli zimzima lesifazane lelikhahlela umnyango langena lethuswa inqwaba yezibhamu ezayigcwele kwi-basement. Lathi malisajatshulisa nokubona inqwaba yezibhamu isinto elingasayazi. uGaylene wavela waphakama walidubula walibulala. noDennis wavuka wagwaza elilodwa emhlane kanti uRain uzoliqedela ngesibhamu alidubula alibulala. Emva kwesikhathi uManny nezingane bafika. Ngesikhathi uRain ecasula ukuphinde yabona uDon esebuyile futhi. Kodwa uDon wakuziba lokho wahamba wasiza uGaylene wayilimele. uManny wabatshela ukuthi usahamba yena ubuyela ngaphandle for ukuyosiza uma wakhe okungenzeka ukuthi usengozini. Ngaphandle sibona uHale wayexhuga egijimela ukuzocasha kulendle engahlali umuntu. Kodwa ngebhadi wathola esevinjezelwe amazimzima amathathu. Waqinisela kulezo inhlungu ayizwayo wakwazi ukuthi
wakugwaza amadoda amabili awabulala. Kodwa ngebhadi indoda yesithathu yaqhamuka yazomgwaza emhlane yam-overpower. Nokwathi le ndoda isiqedile uHailey ngobush, uManny waqhamuka emva kwayo wayidubula wayivithiza ngesibhamu. Waphuthuma lapho kuyosiza uma wakhe uHailey. Kodwa uHailey wayesesimeni esibucayi kakhulu ngenxa yokuthi wayeselimale kakhulu ngesikhathi uManny encenga uma wakhe ukuthi angawavala amehlo. Kodwa uHailey wawavala amehlo, uManny wakhala kakhulu. Mase siqhubekele ey'nsukwini ey'landelayo lapho impilo yayisibuyele kwejwayelekile, lapho esibona ney'ngane zamantombazane ey'lekelelana for ukulungisa itafula ngoba kwase kuzodliwa. Bajabula bonke uma bebona uHailey ehla, okwakukhombisa ukuthi wayesindile kulokho kulimala kwakhe. Kwathi umndeni usuhlangene usudla, uma wakhona uHailey wayebabuka ngamehlo ayigcwele injabulo. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.